Stood outside in the rain in an attempt to dissolve away or just disappear or be gone, be back or be just. I tried to see the point. Izolo bekade ngithi ngiyashela. Kepha kubange kusenze unembeza ungishayisa ngonembeza inhlanzi yashelwa amanzi ngavele ngayeka. Namangazi ngibona intombi ngase ngithi ngiyashela. Kepha kubange kusenze unembeza ungishayisa ngonembeza inhlanzi yashelwa amanzi ngavele ngayeka. Ngihlangane nenkosazana uphuma la ngamkothe undlebe sikhanyilanga ingilosi yobuhle imaterial yonkosikazi engakha nayo ikusasa. Ngibe sengicela uxolo. Uthe kumina cha nsizwa awonanga ngokungimisa uyangizwa. Kodwa ugade esingabi nenkinga ngoba baningi befika ithuba ngibanika bonke bangixovela udaka bangiqambele namanga. Ingakho sengishaya indiva yokucela uxolo ngoba aningitshele lento engifuna ukuyizwa. Uzongishela ngithi Ngeqamagulu ungemuki khuluma kusenhlizweni yakho usiza ungangiqambeli amanga. Ngitshele uma ukuthi uyangithanda noma uma kukhona okufuna kumina isho sixoxisane ungalibeli unhlanhlatha. Uxole ngolaka bhuti wami ukuthi sebengihethe kakhulu abafana ngisenaso isikhathi sokudlala. Hewu. Omunye bekushiweni inkosazana ngikuzwanga. Ngoba bengibelesele unembeza kumina ngaphakathi ufakaza uthe kumina wemncedi. Wemncedi wena. Lengane ungayiholele emhlabeni wenu nobabili uma ukuthi uzobuya uhambe uyishiye. Itshela ukuthi ububuza isikhathi noma ikusize ngandlela thizeni udukile. Itshela iqiniso ngamanga. Itshela ukuthi uthando kwena laphela mhla ugile wawuzibona wakha naye kusasa cha. Phela mina nawe siyazi ukuthi akusekho lona sekwasala nje amane njalo. Wemncedi. Mncedi mtshele. Lengane ungakhohlwa kuyibalela inhliziyo zezingane zabantu oyiphulile uyiqambela amanga ukuthi uyayithanda ngoba ufuna ukuyilala. Nami ngizofakaza ukuthi uyinja kanjani. Olakho uthando lisuka emehlweni nesifo sokuqala. Mncedi mtshele. Ungalingi ufike kongiyakutha ndande ndindondi ngoba lokho kuyize lezi. Vele umtshele nje ngento ofuna niyenze. Hlezi mawunenhlanhla noma yena exegelwa isimila kunikeze. Kodwa futhi mengakunikanga ungamdinelwa phela akakweledile ukuthi ngivumele mnikazi wami wena ngaphakathi ngisebenze. Ngizwe kancane ethi sekaningi ezibuhlungu. Mawukuthi unembeza usana nembeza kuwena ngegama lenkosi makusebenza ubuntu. Mncedi mtshela ukuthi nawe ungenje kade kwasugileka. Khuluma ngenhliziyo yakhe nezitishi okumanje asemanzi amanye amanxeba. Mncedi balosibahle ubalothando ubalominenhle ubale nothandeka. Mncedi bala laba abakufebela bathi konke lokho abakwenzile bakwenziso wena bangaka abantu baningeke. Bala nalabo abantu besuka kubangani bakho beza kuwena kanti bafeza izinhloso zabo ngawe bekwenza isilima. Bala nalabo abavele bakuziba. Mncedi lengane itshela ukuthi ngeke ukwazi ukuyinika isipho ngosuku layo lwethandana noma ngosuku layo lokuzalwa ngoba unamali. Mtshela ukuthi wena awukazi ugqoka ikhaveli, idiesel, inoted ne-old khaki. Mtshela ukuthi wena umuntu onjani. Mtshela ukuthi wena ufuna yiphi inhlobo. Uma kumele usuke inhlamba kulungile ibeke ngesihloko. Mncedi mtshele. Phela umuntu kumele umthande ukuze akuthande. Mtshela ukuthi uyabeka amasenti umkhiphe niyodla ngaphandle. Uma ukuthi uyahluleka ukubekezela myekele ahambe. Namangazi bengithi ngiyashela. Kepha kubange kusenzeke unembeza ungishayise ngonembeza inhlanzi yashelwa amanzi ngavele ngayeka.